Nginibingelele bafowethu ngiphinde nginamukele kwi-YouTube channel yethu. Bafowethu udaba esiniphathele lona namhlanje olithinta ke usisi wethu uAyanda borotho esimaze kakhulu ke ngegama lika phumelele Zungu kumdlalo isibaya osungasekho. Bafowethu ke indaba evelele ezithi ke usisi wethu kunomdlalo awubhalile waphinde wawuproducer okhuluma ke ngempilo ka Shaka Zulu ke ihloko sawo ke sithi uShaka yinkosi yamakhosi. Lo mdlalo ke uzokhonjiswa embukisweni noma filimu iDurban International Film Festival. Kanti ke lo mdlalo ke okuhlukile ngawo ukuthi uzovela njengopopayi okusho ukuthi uzobe uyicartoon. Kanti ke uthe mayibuza ukuthi yini indaba akhethe lolu hlobo lombukiso ukuvezile ke ukuthi ke ufuna ukuaccommodate abantwana abancane babe nalo isasasa lokuthi bawubukele baphinde bafunde ngemvelaphi yabo. Kanti ke abadlali singabalindela noma abalingisi singabalindela abasezingeni eliphezulu uthandeka Down King esimaziyo ngelika Mangcobo kuzalo, kube uNolilian Dube esimaziyo futhi kakhulu bese kuba nabanye ke futhi ke abaningi. Mina ngizothanda ukuzwa kuwena ukuthi uthini ke ngalomdlalo noma enhle bafowethu, kodwa ke thina singomwela sikubona kuyinto enhle, sikubona kuyisifundiso ebantwaneni abancane. Ngicela uhlangane ku comment section isikhulume ngalolu daba. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ucomment, uthinte nebell. Ngiyabonga.